Ngicela noma kodwa umfuni la ekhaya. Ngoba yonke into athinta igazi yesabe. Bese umhlabalelo icilongo igazi nemhlatshelo nalingaka liqede. Athi kodwa likaJesu lodwa liyasuswa. Ngoba yonke into idinga igazi. Abantu bafelwe bafuna ukuchitheka igazi. Abantu kukhona kulungiswayo uyabona nje silaba salwane achithekile amagazi emakhaya kulungiswe izinto ungasobasho bathi siyalungisa la ekhaya konakele kudingeka iphusi ngoba kufuna igazi akanakhonza iyona babusibele ukuthi bakuzohlanjululwa sasingabafafazi sibise umndeni wasekhaya kwakungaba siqedanga masikafunanga umswane sathi khona egazi phakathi sasesibafafaza ngoba into yonke cishe konke ngokomthetho kuhlanjululwa ngegazi. Ayasithanda zenu kulezi nsuku ngiyathanda nje ukulandela ilwane kulezi nsuku into esengiyithanda kakhulu kulezi nsuku ngazi noma sokuguga nosakani ngiyithanda imfuyo ngiyithanda ilwane uma ngingahlala nazo ngizwa nginokuthula uma ngihlezi nje nenkomo nakho konke ngizwa nginokuthula enhlizweni yami ngizengizetha amagama abantu abazi ukuthi kusukaphi kusuka ngoba ngiyithanda kulezi nsuku ngiyakwazi nokuxoxa naso uma ngiphakathi kwazo nginaleso sifo singibhenele. Hallelujah, amen. Hlangana nomunye ubaba ibhulu leplasi ngiyakhuluma nalo lifuye izimvu lapha ngaseFred ziningi izimvu zabo ngibona asikho ningi ngale ngasekhaya sengibona enye inqalisa amazinyana amathathu sangiyabuza ngithi kuza kanjani ngoba ngicabanga ukuthi imvu ngolwazi lomncane ingawathola amazinyana amathathu akuvamanga nokho noma kungenzeka akuvamanga. Nithi lana-ke yanqalisa amathathu kwenze njani futhi uma uyipheka ayiwaqwayi ayiwahlabi ayenzi lutho ikwamukele wonke njengabantwana babo. Ngibuza lento ukuthi buza kanjani lethi mfana kaZwane nayo into eyimfihlo esiyenzayo bonke abafuyi bayayenza lento uthi uma le ithola umntwana efa umamwayo unina efa sikadanye masinyane azosala masinyane bese sisondela kulo kuthi igazi aliphumayo umizala sithathe silibhixe kule kuthi lesinyane lifanwa mina linethwa ngegazi bese lisondeswa kulanazele ezothi mayinuka esigazi layo bese ikhotha uma ikhotha nangikoyi mayisinqalisa yonke idinga igazi nathi kwakubalulekile abafowethu sithole igazi kaJesu ukuze yena angasixwayi akwazi ukusinqalisa asithathe njengabantwana bakhe abathi
usetshenziswe kodwa ngegazi lakhe uyakwazi nathi ukusikhona asincelisa akasiqwayi akasihlabi konke kudinga igazi ngaphandle kwegazi bafowethu bengasenze lutho ayayisholeyo kuthina ngihlalele phansi yabona lo mfo ophakame esimo lo mfomo wakwethu yayishonento ngithi igazi lami noma ngabona kangakanani kodwa uyangidinga nami ngiyamdinga why sishaya igazi naye konke kudinga igazi Sabanguza kumalo ngokumfwana ubona kangaka yini wenzeka angina choice kunagazi lami kuye yonke into idinga igazi wakubalekile utheswa lana siphambanweni kuzimbuzi nenkomo zethu kuphumula zethu kuphumula kwakudingeka igazi ladingeka igazi likaJesu ukuze kuhlanzwa thina ezonweni bawufunda iBhayibheli lithi umpristi wayengena ethempelini kodwa mayengena endaweni engcwele ayakwenza ukolelo nabantu noNkulunkulu ngazono zabo into ayayidingeka ukusangena igazi ngaphandle kwalo wayengakwazi ukungena ngoba igazi lile libalulekile Azikhohlisa mntana baba igazi likhuluma kakhulu kudukela sisi sithandaza Lisha konke uma ungafrika unisisisa kangcono lelivesi siyahlanjululwa isinto ngegazi imvelo yethu iyahlonipha iyalazi igazi isiko lethu liyalazi igazi konakelephi kumakholwa ukuba lasi igazi likaJesu elenza ukuthi noma singabathulu singabesizwe akwazi uJesu kusincelisa nathi asifukamele haleluya fika lamatakana lezimvu uyawancelisa nje ayixwayi nelilodwa ayi3 abambile shintshana futhi kungene elinye uthi lo mlungu sinemfihlo esinayo yayilalela lemfihlo uthi sithatha igazi lalenezele silinindele encane efwelweni ento yenza ukuthi noma umndeni yethu ingasasinaki igazi enyama kodwa ngenxa yokuthi thina abazalwane sathola igazi likaJesu lasifinyelela igazi likaJesu lenza ukuthi uJesu wethu asinake asiswele asiphathwa indlala asikwazi nokufa uthilo mlungu asingaya siyothenga ubisi sincelise kodwa kuyiriski kakhulu into engcono ukuthi athole ubisi olufanele oluphume emvini neswayi senza lento uthi nina abantu abamnyama niyazi lento kodwa yiye sizayo kakhulu kubafuyi abaningi igazi libalulekile mama sanga lafinyelela kuwe noma ungakhonza nathi
makushota igazi kuzobonakala. Ubuzohamba endleleni ube ngathi uyabandlululeka, ube ngathi uyahlabeka. Hayi mntana baba, alifikanga kuwe igazi. Kodwa inegazi siyathandana. Inegazi likaJesu, likaJesu. Alumfundo Genesis mfowethu. Genesis chapter 4 verse 10. Verse 10. Khona wathi wenzeni na izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Khona into ayingakhala. Kodwa wananisile ngoba ngahlala igazi. Abakhala uDavide ngelinye ilanga. Wathi Nkosi, igazi lami mangawela emhlabathini ngikude nawe Jesu. Ngikude nenkosi. Izwi legazi liyakhala kimi lisemhlabathini. Ngoba ngahlala isegazini. Yolento eyangenza ngingumfana ngasonda lokubethe obenziwa ngamazulu uma kuhlathiwe ekhaya. Ngathi cha, egazini angikwazi ngoba linye igazi. Halethi iBhayibheli mphefumulo segazini. Kodwa ngikho lapho uphindele verse. Namba sebephithisa sithandaze. Khona wathi wenzeni na izwi legazi lomfowenu ukuthi uNkulunkulu ubonile. Bali iBhayibheli molifunda lithi iso likaSomandla lisayide wonke akukho kusithakele kuye. Kodwa uNkulunkulu ulinda izwi legazi. Akathi ngibonile. Kodwa uthi izwi legazi liyakhala. Ingasinqanda bafowethu ukuthi sifinyelele egazini. Uma sifinyelela kahle egazini kodwa lento ibamba nemizwa iyasithobisa lento yegazi. Ngabe nakho konke izinto nje masasonakala njengegazi. Phela abazalwane ezinye izinto ayidingi umkhuleko babukhumana. Zidinga igazi likaJesu. Umbonakalo umzalwane ongafinyelelanga egazini, umbona umanamba ukuthi kahle lo sihamba naye. Kodwa igazi likaJesu alifinyelelanga kuye. Ngathi siyahlupheka, sihlutshwa ngabazalwane bafundisi endleleni. Ingxaki igazi. Uthi lo mlomo uma kungenziwanga lento liyohlupheka, lesinyane life. Ngoba liyobathe liyagijima libamba lo mbele umama ayicabangi isilwane ukuthi kusencane liyadusha liphushelele. Kodwa uma lithole igazi iyathula licelele ukufa kusedeni. Mntanami udinga igazi. Awudingi into ayiningi, udinga igazi likaJesu. Igazi likaJesu ngumayekisa. Igazi likaJesu liyahlanza, liqeda icala nyama. Igazi likaJesu udinga lona nje igazi likaJesu. Izwi legazi liyakhala kimi lisemhlabathini. Mangafunda lokugcina nami ngibuyele kwelakithi. Izwi legazi liyakhala kimi lisemhlabathini. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngizosho lokho nje mfowethu. Ngithi udinga igazi likaJesu. Awudingi into eningi, into ezolapha lento ekuphethe. Into zokwenza ubusiseke emsemandleni.
finyelela egazini likaJesu, finyelela kulo. Igazi likaJesu liyalondana, igazi likaJesu lisifundisa izinto ezinkulu, lisifundisa ukuyithiba ngokwemvelo yethu. Sasingalunganga kodwa kwathi ngafinyelela igazi sike kwenzeka nezinto, ubone ukuthi lokhu kimi kwakungenziwa ngalezi yakhathi, kodwa kwafinyelela igazi likaJesu sathoba, saba yilento esiyiyo, sadala izinto asinamalungelo kuzo ngenxa yegazi likaJesu. Noma kuvukayo kuvuka, kodwa igazi liyasikhumbuza ukuthi kahle kanayo imvu. Ake ngisho le, ikhona lento engqondweni ukuthi kahle kahle lathola umntwana wedwa, kodwa kwenze njani mondla ingane ey'mbili noma ey'ntathu, yini lento eyenzakalayo? Bese kuvuka lento ukuthi hayi, igazi lami ngaliswa nakulo lalikhona igazi. Salusuvunda linamandla, ngizosho lokho nje ukuthi linamandla igazi, linamandla, liyasusa ukona igazi likaJesu. Lenza umuntu abe nokuthula uma lifinyelela igazi, nensizwa iba nokuthula, nensizwa lifinyelela kahle base ayikho into esobapha imiswa yakho ngaphandle kwegazi likaJesu. Uma lifinyelela kahle liyathobisa, libapha imiswa yensizwa, libapha imiswa yentombi, igazi likaJesu. Lenza ukuthi nomakoti ahlale kahle ekhaya, igazi likaJesu. Igazi likaJesu lenza ukuthi umakoti sakungekho ukuzwana sekumnandi kumafamela, umakoti akezwani noma mese, kodwa igazi likaJesu lenza ahlale kahle. Bafundisi lenkosi uyithaka lithi uNkulunkulu wethu wenza ukuthi sihlale kahle nezitha zethu. Athi umhlabelelo wethu nezitha zethu sizithande, ngothande sitholile igazi likaJesu. Aphandle kwegazi mntaka baba akukho la siyakhona, noma singahlabela noma simawungafinyela uyothi usudumise kahle, kodwa mase sihamba indlela siswe ukuthi lo mzalwane yena uyahlabela siyabusiseka, kodwa khona into eshodayo igazi. Abacishe konke kubanjwe igazi, isho konke banjwe igazi likaJesu. Abonani mntakwethu ukuthi igazi linamandla, angawa mpofu la ngithule la ngithu nife sinawe bandleni sishumayela nawe, kodwa kunendawana khumalo ozothi ukuhlehla abekubuza wenzani khumalo, bapha begazi, bapha begazi, bapha igazi libalulekile. Wanu walianza udelele kwakumele basana ikhona indlela akungenziwa ngayo, kodwa kuze kulanda umuntu kwadineka kuchitha igazi likaJesu. Ngifuna uyibheke le, uyibheke sesithandaza, moyifunda kuLexodus lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu eseveze imiyane kwaba namasela amanzi aphenduka igazi. Kwenzeka konke lokho okwaziyo, ekugcineni wabulala namasiko, kodwa ukuthi baphume eGibhithe kwadinga ukuthi bahlale endlini baseyolanduza. Umfundisi kaSamandla akulandwanga noma yiliphi uzo, akabhanga ngothathwa noma yiphi imfosfane, kodwa wathi uhlu alingenasici alingenaqala. Kwayikwenze njani basalwane? Kudingeka igazi, kodwa kufuneka uhlu
uhlu alingenasici ukuze baphume eGibhithe bengalimalanga kufuneka uhlu alingenasici alingenakhala nikadwa ile kumama ufuthi iBhayibheli lithi nithatha igazi ngiyakubona lokuthi niyonihlika losenu siboshiwe icathulo sani ngiyakubona lokho kodwa uthi nithatha igazi libheke emakhothameni bese kuthi khona umphuphisi uma indlula uma ibona igazi obantu igazi namandla usome mesaligazi likaJesu ukuthi mdala baba udinga lona liwasha ingqondo athi umpostoli Paul ngencenga basalo ukubuyela kuNkulunkulu ubaguqule isimo sengqondo yethu okwenziwa ayikwazi ukuguqula ingatholani ayikho indlela bafowethu angasithi ukucabanga kwethu ukuthi thina abazalwane sithole igazi likaJesu asikwazi ukuphunyula nasemndenini yethu uma igazi singatholanga funda khumalo ihlale phansi verse 13 igazi liyaqala uPawulweni ezindlini lalela ngilandela ngathi igazi liyoba uPawulweni lapho nikhona siyadinga loPawulu igazi wathola umntaka baba sengithandaza usikiwe noPawulu wathola yini Paulo igazi wathola yini igazi angisho nje uthini mntaka baba uthi igazi likaJesu lachithakelise na uthini namhlanje igazi likaJesu lachithakelise na uma uzohlala uthule likhona igazi likaJesu elingakwanekelela nasendleleni yonke igazi likaJesu ubalula umthwalo ohamba endleleni yenkosi igazi lifinyelele kuwo akukwazi ukuhamba ngokuhlakanipha kwakho nokulasi izwi ngakuzwahambe nangokulasi ichorus kodwa kahle udinga igazi likaJesu uzwahambe kube lula endleleni ngeke wafunda makwazi izothandaza chapter 12 verse 24 kumaHebreyu sifunde igazi kathile kahle uthini ngaleli gazi likaJesu igazi basalwane lenza ukuthi samukeleke enkosini yilo kuphela alenza ukuthi samukeleke ayikanito angenza ukuthi samukeleke enkosini imndeni yethu ingahlaba basalwane kodwa kahle igazi lenza ukuthi samukeleke chapter 12 verse 24 verse 24 nakuJesu umlamleli wesivumelwano esisha iBhayibheli nangu umlamleli akalimabasana letho nangu umlamleli uthini wesivumelwano esisha cishe zonke izinto ihlanjululwa ngegazi kodwa lathi akafiki isivumelwano esisha
kwakulungile konke okwenziwa ngamafu kwakuyinto elungile nakwathi kodwa wafika umlameli wesivumelwano esisha. Hallelujah. Uye ngikhuluma ngaye, ngikhuluma ngegazi lakhe. Ungeke nimthaka baba uthi malifinyelele nakini igazi likaJesu. Lesi siyathandaza uthi nakini ifisa sifinyelele. Funda khumalo nasegazini lokufafaza elikhuluma kakhulu kunelika Abel. lethe iBhayibheli lana likaJesu basaruni igazi likhuluma kakhulu kunalokho okwakhulunywa igazi likaAbel. Oh Jesus. Lana likaJesu lisolikhulu kithi. Uyabona lana likaJesu likhuluma into enkulu. Asadeni basalwane igazi layiphusi kodwa njalo likaJesu basalwane likaJesu. Likhuluma into enkulu. Siphethe igazi elisikhulumelayo elikhuluma into enkulu. Hayi basalwane leli basalwane balifinyelele kithi likhuluma into enkulu. ElikaAbelo lalikhala libhidiselo lisemhlabathini kodwa leli likhuluma into enkulu. Gazi likaJesu. Thini mntaka baba sengithandaza. Thini Nkosi. Thini ngegazi likaJesu. Elachitheka siphambanweni. Hayi basalwane. Lithi iBhayibheli molifunde kwathi noma sebemgwaza ohlangothini. Alisalami igazi akunoma ephuma amanzi kodwa negazi laphuma. Igazi likaJesu. Bathole uhlabelelo kwabe sekuzalwa ibandla. Thina singabantwana benxeba. Saphuma ohlangothini. Akuzozalwa thina kwaphuma igazi likaJesu. Thini mntaka baba lachithakalise na igazi likaJesu ngobulitshele ukudlala sikhonza. Wena ulitshele ukudlala uthini mntaka baba lachithakalise na washayelisa uJesu eyinkosi yami. Khona into ekangiphatha safunda izwi lenkosi baba ukhumalo. Uma uJesu ebuya ethuneni uyasibonakalisa kuMaria, uyasibonakalisa nakubafundi abuya. Lithi iBhayibheli molifunda wayengekho uThomas lapho. Uma ephendula uthi mina Thomas ngizokholwa ngokuthi ngimbone enamanxeba eyiphikili ezandleni. Aqhubeke athi ndezongenza ngikholwe ukuthi ngimbone ohlangothini. Wakwenza njani basalwane? uJesu ethuneni avuke kumele athi kuphiwe amandla esifweni nasemhlabeni kodwa namanxeba esandleni. Enamanxeba athi ngiphiwe. Angikhoke lapho basalwane. Hallelujah. Yaphinda. Ngoba lithi iBhayibheli uma ebuya ethuneni uJesu ngazuthi wayengasandleni. Mayesebuya ethuneni lithi wayengena uJesu iminyango ivaliwe. Athi bayobona umnyango ungapha angene ngapha angene uvaliwe bambone esengaphakathi. Lithi waphinda futhi wabuya ngokwesibili uThomas esekhona. Bathi babembona sethi Thomas sisa umlo wakho athi faka. Ngoba kuyenzeka basalwane noma sihlanjwe legazi sibe namanxeba. Namanxeba sinawo basalwane silande nje ufakazi ukuthi nabanye bakhona. Yeah. Yenzeka noma sasiphinyelela egazini kube khona abasondayo sigule silanda ufakazi ukuthi nabangakholwa uthi
uJoshua esethi kuThomas faka asathi faka umno wakho esathi sisi isandla sakho faka ohlangothini umayikada umbuso odwa uthi usuyakholwa na ngoba khona abantu abadinga ubufakazi lalela dadewethu kunabantu abadinga into yodwa ukuthi bakubone ushayeka ukuze bakholwe badinga ukubona umhlulu namanxeba angishole basengekade kunabantu ntombi yami ngabe namahloni abadinga ukubona nje bamba ingane yakho uyana enkonzweni hey bezobethi nowabashayeka oney'ngane ey'mbili igazi liyafinyelela igazi likaJesu abazakholwa ngokubona abantu abashayekayo kodwa endleleni beqhubeka ngoba igazi alifiswa ngokuthi wathole ingane igazi likaJesu alifiswa ngokuthi wathole esibili kodwa uma lifinyelela liyakuqeda icala nya igazi likaJesu uthini impela baba sengithandaza uthi igazi likaJesu liyakuthelelisa akakhona uthi namini masifinyelele kini bese ngikuthandaza ukhona mntakababa uthi malina ngihluli nakule phosika malina ngihluli igazi likaJesu linamandla noma usudelwe ngabantu igazi likaJesu linamandla igazi mawukhona uthi ngiyalidinga leli gazi sivona namhlisenkuthi mawukhona thandaza masana uthandaza mawukhona uthi ngibabonile abefundisi abanamandla ngibonile zonke izinto ezensekile nasey'nkozweni kodwa kahle kahle empilweni yami ngidinga igazi ngoba mina mangihamba kunezinto ezingihluphayo sengihluphelekile leli gazi mntakababa liyithulisa inyama igazi likaJesu mawukhona phakamisa isandla mntakwethu ngithandaze nawe mawuthi nje ngidinga igazi likaJesu ngifuna igazi yilo leli lizokwenza ukuthi uphambane neso phela le nto bazalwane yenza ukuthi sibe namandla ukuphambana neso igazi likaJesu asibone namehlo sengithandaza mawukhona uthi ngiyadinga fundisi dinga igazi likaJesu lamsisandla ngithandaze nawe cela ukuphinda leyo wokugcina angizokuncenga kakhulu ngoba igazi likaJesu linamandla I know noma ungalibalekela namhlanje kodwa ngelinye lokufitha kwesinye isikhathi athi umhlabelelo wecilongo lomncane ngehluphayo athi ngiyokubonga lapho ubona sekungashaka igazi likaJesu lokufitha mthanami likufitha mhlawumbe sekunzima mawukhona cela ulule isandla siphakamise kakhulu sengiyathandaza God bless you mntanami kakhona umuntu God bless you tholile izinto ey'ningi kodwa ngifuna ukufafazwa ngaleli gazi ngiyadinga igazi likaJesu ukuze ngibe namandla lokubhekana nalomndeni wami igazi elizokusiza uNkulunkulu okubusise nawo ngane yami cela sibale namehlo thina sonke lina nonke liphakamise isandla liphuthume lize ngaphambili sengiyathandaza alophakamisa isandla woza ngizothandaza nawe ungabe namahloni alapha uthi igazi likaJesu laba badinga sengiyathandaza lokuthi ngithi abavala amehlo ngiyazi abanye bayehluleka nokuvala amehlo babheka kancane nje babona ukuthi ubani ophakamisa isandla lokuthi ngenzela ukuthi abeze phambili ngenzela ukuthi ungalokhu bantshontsha yilaba abadinga igazi likaJesu yilaba abaphambili abathi ngiyadinga leli gazi okuningi ngikutholile
ngoba kahle kahle mntana makangishole into ngedlula noma ungaye emanzini ufakwe emanzini uphaphathiswe kodwa igazi uma ungalitholanga uzodlula ube inkinga nasebandleni logobo lasemanzini ngoba igazi alifinyela udinga igazi likaJesu. Thank you so much.